Ngingena lapha ngizama. Bengike ngikhala. Sengikhalile. Umfundisi ubelapha sengihlukumezile. Ngihlukumezekile ngoba ngeke ngisho. Limele. My God. Limele straight. Hallelujah. Amen. Limele straight. Sengidangwe ngqoqobale sonke. Amfundisi nomncane kakhulu buya cela na nento ngabonakala ngabe namkhaba Praise the Lord. Hallelujah. Ngibheke bazalwane ngijabule manje sengihlukumezekile. Angisazi ukuthi umuntu la usengithini. Angibambe protocol ngibingelela abafundisi bakhona. Number 1, angibingelele in her absence and in her absentia umpostoli noBishop Shabang kamele kaJesu. Ngibingelele baba khethekile ngambona. Dr. Kulobong, salute you, sir. Thank you very much. Go on to the one. Is well. Amen. At the end of the finish of our corner, leadership that they can. I'm leaders who come at my department, because we are born. Praise the Lord. Yeah, but I could one get it. Thank you very much. Ben asaktize ukwamkeleka. Kalelizini. Ilate. Ngitshela amadoda lawa ngama nawo from my respect. Uthi akuwista ukuxolisa sonke emsazojumela. Lokho ngiyaxolisa bazalwana ngeke bangize manje ngibekhulile mangilate ma. Manje ngiyehle ngiyabe ngawumkhala phansi. Ngibele emhlanje ukuze mangivuka phansi ehlisini uthatha umyalezo. Ngikwenza inhliziyo yami yonke iphelele. Angithenga emehlweni. Benganhloso. Ngeze noma bezwe abadali baphathi bamandla. Lekhaya nabanye nisho cha uzithobile. Bawunomoya uzozwa ukuthi angenzeleli. Kufanelekile ngikwenze. Fanele ngabe lapha ikhora2 at least the latest it was khora2 because we still start to show my level fanele ngabe sengikhona. Number 1 ngikhathela ngafihla lokho baseka linkila za president eJaji 2 ngikhohlwe cellphone endlini wafuna waphetha kakhulu imoto yami uzoba ngayo ngayizwe problem manje kuseni kwaphela mabe ngithitha benza umusa lokule bajinda besuke eMaritzburg ngathi la besohlala khona singabusaya khona izale kumina ngithatha la hotel xayekile manje imoto angiyizwa kahle la izohamba engasayizwa kahle bangithatha ngale yakubona cha basheshile lokho yona labamba ngayo mase sisihamba la endleleni sithatha undodakazi wami lo yavele yajema ke manje le yabo manje bathi nangumhlola wami yafuna ngisehlangene ibe ngise America City. Kwakuthatha kwakuthi yabona isimo lesafuna disconnect isimo sangispray abazalwane. Base ngithela umoya phansi. Amen. Amen. Base ngibona ke sebengilinde eminyango aqala phansi ngakhumeka. Kodwa ke bangilinda ngesimali. Ngiyabonga kakhulu. Ngizomfishane uzozama kakhulu bangifishane ngendoda ekhuluma kafishane kakhulu. Kodwa futhi angebe muthi futhi angebhori ngiyazazi. My God. But ngizomfishane ngezokuthi isikhathi ngisithenge. Ukuthi ngimfishane. Sengibingelele bazalwane. Ngiyaba labantwana bakithi la
thathile noma siphizi nathi ngithenge ngikwazi ukuhamba ngedwa futhi impela ngisho nabo bayazi ukuthi angikwendoda ukuhamba ngedwa mangishumaye abayele from marriage tech sponsor nabo bezenkonzweni ngabasebenzi thatha-ke iroute yami ngicela ukungena nabo basuke sefuna ukusuthele nabanye from la ebridge esemkawa cela basuke bonke sebekhona bonke ngilinyazwa ukuthi andibingelela kanjani ngilinyazwa ukuthi okay nibasho ngizona niyazwa yeah you please relax and nibahle represent isonto leni represent uNkulunkulu wenu nje yeah I'm happy abenzi lamakhanda bawenze kahle abenzi inzipho bazenze kahle abayipopotile abayiqhidanga makeup emuva uyabona ikhona impicture nesela amen futhi abantu bahlakaniphile bonke umuntu uqonane nobuso bakho ukhala njani wow omnyama wangasishintsha waba mpofu makeup yakwenza lokho uyifundi makeup umuntu uyifundi makeup ihambe nawe umeshe kahle bless the Lord noma ngeyishaya izinto ngimbona ngithi ma njalo bese makeup ngibone umuntu omuhle ingabashaya amadoda akho nabantu bezile makeup nentshumayela nikade nolahlekela amakhono futhi akuyingozi uma ungahlala enkosini oshaya amakhono washaya makeup yazithanda uza kunokuthi noma u2 ayikho lo bese moto awazi vela plan kama sala abantu belokume bawu2 kama sala bayane nje mase quality ngoba asifuni indayikali ayikho la kodwa ngayisho layikhaya ngoba layikhaya ukuthi ingazishintshela ezishona ezingashiyo kodwa lento ukuthi bizimele sasebancane besasebancane as long as ayibo akuyona inhloso kaJesu le umhlaba wonke asuhle wonke umhlaba lo bancane uthatha lo bancane abantu bangaka emhlabeni hayi Jesu ithi Bible umuntu ngefika behleli ndawonye basisana bandiswa abantu abasini abathikizwanga bandiswa abandiswanga yintshumayelo bandiswa ukuthandana kwa awusengakhuluma abandiswa iziteni bandiswa ukwasisana bafika nakhona nokuningi ekhipho kulokho nakho phela kabebonana omunye engathokozi ngabe ethokoza ukubona omunye ethokozile amen khona basabana amen ithi Bible banda abantu abasindiswayo glory to Jesus amen abantu abandiswa ukushumayela kuphela bayandiswa ukuhlobo lokuhlala enhlali ngawo oh yes ukuthi ngihleli kanjani endlini yokukhonza uyabahlalisa abantu ubandisa abantu amen haleluya indaba isekho ekumemezeni seyisekuthini manhleli ndawonye nihlala kanjani uJesu unasisile indleko yokwehlela umuntu noyiva ngena kona ukushuma bayiva hlaksana oh yes amen imbangela ukuhlalisana hlalisana ivangeli ngoba njengoba Jesu inyawo bengahlali uJesu ubethi niyohlala kanje ay
Siqina sibageza inyawo. Mabezokha isiqina. Bavele bangabi khona. Sangabi khona ukubageza inyawo. Ngoba labantu bangathanda. Ngalo isiqina. Angazi noma sagula, I'm not sure. Angikwazanga ukufunda kahle. Angazi noma saphathi office data. Angazi what is done. What is being afana bikho. Kodwa ukuthi amongst them. Phakathi kwabo bodwa. Akekho ngagezi inyawo. Hayi. Ngoba bodwa baphakeme. Demonstrate God. Ngoba babuza ukuthi bani omkhulu. Yabona bafuna bazi nomkhulu. Ayakekho omkhulu. Bengaqondi ukuthi ubani yazi. Ngokuyazingelela. Jesus. Manje umfundisi wangithimba. Uma ethi to be in class. There was there is a blessing, an unmeasurable blessing. Amen. To be in class. Kuna ikusis, ubapaso lelka. Lelka maliko laos. Oh yes. Lelka malham Lord. Amen. Lelka mal Lord, Professor Kadala. Lelka mal alham maliko chip, maliko lu. Christ, to be in Christ, it's something powerful in heaven and on earth. Oh yes. It's supposed to be so. That's in this one. Ne 4 billion. I think it's mad. I think it's substance. I will go moose. I think it's more than I have it. Mama, I treat Mama fish as I have it. Food in here is nothing. And it is funny. I won't break on the TV. I don't start mankind. Selling a this one. I think it come up. I think the president. I think the man. I think the job. And I might see that who to so to say it. Who to so to say it. Who are the very common to say it. We are going to Moses. I will not push it. When is Moses on the floor? Next is Moses to come on. On the castle, we send Moses, then what was that? We send Moses. No moves right on the mushroom pool. Then guy, back in the number. Make a moves. We send Moses. We send Moses. We send Moses. As long as we're still not in Christ, let's put this up. As long as you're sex, no, I can't go. I can't stay. Let's not do this. Glory. You can't hear that sex go back. Israel, but he says. Okay, show up. Is that what you're going to do? Second Sabbath. What are you saying? I'm going to Christ. Sang
lutho. Kodwa ulwazi oluhlanganisa. Sanganiswa ulwazi. Sanganiswa ulwazi. Sanganiswa ulwazi. Musu sanganiswa imizwa into ezwayo. Sanganiswa ulwazi. Uziphambano sempele kulo yakho. Leli ufaka Jesu sanganiswa isandla. Sanganiswa isambulo. Sanganiswa isambulo. Sanganiswa isambulo. Sanganiswa isambulo sokwazi. Bezigcina. Sigcina ulwazi. Lokuthi siphambano senze. Yabona kumele sicelebrate iPasika. Izwi yami ivana. Yami iphele. Kodwa iPasika we-celebrate njalo. Ngoba iPasika lafa kwi-system yakho. System yakho. Shantakunda laha. System yakho. Mawucabanga iPasika. Mabecabanga ngezwe abaphuma kulo. Mabecabanga ngezwe abaphuma kulo. Bebeyozithola. Sebengathi balelo lizwe. Hayi ngangizwa khona. Masiphume ePhasikeni. iPhasika lidala. Kufanele sicabanga ngale iPhasika. Ngoba insonto yePhasika inamandla. Niyazi basona uRomans chapter 1 senjumela. Continue verse Romans chapter 9. Romans chapter 9 from verse 1. That's what for you. Follow on the Holy screen. As we go on the screen. Now we are putting Romans chapter 9 verse 1. We are calling Paul. Paul is my church. And Sapumulile. Aksemnani. And in deep sorrow about you. We are going to do that. Your putting is 100 dues and you have been 100 dues was in there. No one that is a mission led. Little thing out. About those communities. But and hand who on my head. You could let dues upon my head. Lord Jesus. I will never forget about that. You could never like it. Also pain. No sleep. All manner umekhala ku verse 1 uthi hey ngikhuluma iqiniso uthi ngikhuluma iqiniso abesekhaya abeqiniso iposition ethi athi ngikuKristu athi ngikuye yazela ngikhuluma manje ngikhuluma ngoba ngikuye usho umuntu akade lokho ekhuluma iqiniso uPaul wazi ukukhuluma iqiniso ngoba ngekho kuKristu awuzobona ngisho yini ngoba ngekho ashumayela wayekhuluma iqiniso befundo lomthetho kodwa ngekho kuKristu angeke umnikazi weqiniso ngoba lezo ukuthi bayakhuluma unemphezulu uma sekhuluma kuKristu u-experience ukuthi unemphezulu usuyaphila awukubona yini Kristu unembeza wami ade ngiqamba manje ngoba sengikuKristu abaKristu balindeleni glory to Jesus ukuthi bangamfuza uSathane ngoba uSathane uqambisa manje awukubona kodwa basibona kanjani nonembeza wabo ufakazelana kanye uKristu into yokuqala evukayo nebi kade ifile nebi kade ibulewe unembezo kanti eqaleni beshumela iqiniso kodwa unembezo umelele unembezo samlahle likhona iqiniso elilahlisa ngonembezo ngoba wena kodwa ukhuluma yiphethe uJesu mabe ikhuluma beswena abafundisi kodwa ningenzi njengendlela bona abenza ngayo kodwa bakhulumayo ikhona umthetho bayalazi umthetho ofundela bangajaza doctrine bangayo yonke into ophathela abajaza abo bayikhuluma into abayifundile kodwa bakaze bayizwa bayazikhuluma ishumi kodwa bakaze bayizwa leyo ngisho yonke into abayikhulumayo abanayo itaste yayo
Glory to Jesus. Kodwa bangazikhulume. Neka abayikhulumayo. Iyo. Yes. Yabona abantu abafunde kakhulu. Ngifuna ukukhuluma ngadlala. Udlala ngiyise sontweni lapho. Ufake la into afana. Ufake la. Ngiyeza bisho la. Ngidala kabi lo dlala. Ngiyazizwa bona ngiyazwa. Amen. Now uthole. Ngasakuthola uthole. Ngijabula kakhulu. Ayisekho kuye. Seyimenza phila ebuhlungu. Ngoba yini kunekhaya ama celebration enza. Kodwa alishiya engandlana alifaka to the place of what God has done. Shisa baba abona ngithanda kahle kodwa sohlangana endleleni. Mina ngibeni lokho kuzama kushumayela ngomuntu. Shama vusho. Hayi, yeah. Nabashumaya ngathini mabuda. Ngihlisa ama kg. Bazalwa ba? Uyakhona nofana. Uyakhona nofana. Nofana bethuki. Nofana sethola ke. Ashaka baba. Zake phela. Aya. Awazilento ngithola mangaka. Mina ngumuntu ya. Ngiyaliheza nakuya. Kodwa ngizishuka la ekhaya sithi apartment. Basta. Yes. Ningibezela abantu ngiphamisa ibhande. Ngikhuluphalile ngonyaka. Angibese ngishaya mnandi la. Manje esibanda ngofasi. Ngapha ngililali. Ngiyazilaka ke. Mina ngiyaleza ukho. And message. Glory to Jesus. Amen. Nikhona manje. Amen. Awufunde bana ngeke ngiqolise. Bana ngeke ngiqolise. Fundela ngiqolise. Ngoba sengikhulumile lento ila kodwa ukuthi ngiqolise. Mase nabe sereport lo. Ngibhekela abantu aba reports labakhona. Uyabona. Funda mfowethu. I say the truth in Christ. I say the truth in this truth that I'm saying to you. Let me go what I'm in. Amen. I'm in. Now what's in action? Ngoba kwenzeka ukukhuluma ubuze. Ngaba ngidumba. Kwenzeka ukukhuluma ubuze. Uyaqashana. Ngokushesha ngiyosebenzisa njalo, uyashesha ukuthengela. Uyashesha ukudiliba. Uyashesha ukuyekelela. Uyashesha ungakhumbuli. Iqiniso ngeke kuKristu lenza ukuthi mhlawumbe ubuze kwamele uthu. Ufuna ukufaka ezinye izinto. Mawukhuluma iqiniso kuKristu, libuye lishintshe iqiniso, lifuna ama spices akho. Ukuze lime ngezinto zakho oyifundile. Manje uthi leli iqiniso ngikhuluma. NgikuKristu. Abayakazi. Ngikhuluma iqiniso. NgikuKristu, Kristu phezu kwami. Namhla ngikhohlwa. Ngoba ngikhuluma kuKristu. uKristu uzomkhumbuza. Amen. Noma iminyaka ingaba u10 la. Ngikhulumela ngikuKristu. Hallelujah. Nabantu beqiniso yakho ukukhuluma. Amen. Asizwe bekhapi yakho leqiniso. Hey. Siyazwa ukuthi kusaqiniso kodwa bekhapi yeqiniso.
uyazi kodwa Nkosi yami. Iqiniso lo. Leso sana. Kodwa awunayo into ekubhekapha. Awukho kuKristu. Yabona manje nawe iqiniso unaso isibindi ngalo. Uyazi ufuna ngobani? Ufana no Philip. Uma emuzwa kathathu. Kwakhathi impendulo zakhe eziphendula. Azikabi iqiniso. Noma sekuzwa. Eseneskolishwa. Sefuna ukukhuluma iqiniso. Awulandiswa nje. Wabuzwa kathathu. Kwesithathu abili ingqondweni. Ukuthi ayijwayele ukuyikhuluma lento ngiyifuna. Ngithi ngeke ngiyenze. Ngingenayo ibackup. Basashika abantu wena uyazi. Washika wabusa ukuqinisa. Nasiqinisa lemusisi. Ubiqinisa lokukhuluma useqinisweni yakho sisele. Alikushibuzi. Iqiniso. Lisifakazela lona. Ukuthi liyiqiniso. Ngiyazi ukuthi. Wahlala ngezansi ukuthi ngezansi. I lie not. My conscience also bearing with me witness in the Holy Ghost. In the Holy Ghost, my conscience also Bearing witness in the Holy Ghost. In the Holy Ghost. Oh, that's powerful. My conscience bearing witness. Yes. In the Holy Ghost. Amen. Sikuseni. Abakhuluma into ozwa ngoba inamandla unezofakazela nomoya ongcwele kuwena. Ihlulise. Seyiphelile. Seyivuthiwe. Ayikho kuhlaza. Ayina ubungozi. Amen. Ayina ubungozi. Ayisena ubungozi. Ayina usawulo omningi ongeziwe. Ayina ikhaba. Isefile. Ihlanganiswe nebeza nomoya bafakazelayo. Yo. Noma ungaphikiswa ubani owasizolo lakho awusenadaba. Oh yes. Ukhona umuntu obambele into ethize abazi ngayo. Kodwa mase kufakaze nalo. Ashayidi fana abazi ukuthi. Kodwa lokho ufuna ukufakaza babani. Baleke bathwala izinto la. Kukhuluma zafakaza lembese. Ngeke yazi ukuthi inkunzi yakho. Yakumuntu into wethu sayi ezela isifakaza yakho. Manje ngeke bamkela ukuthi sengiphethe. Ubona bangase baphephile. Ngaphiswa conference enkulu. Lo thisha befika ufuna umuthisha. Inkosi yethu ekuthini. Ahlangana amasecretary afika amadoda. Angamkelekile. Ukuthi injongo yakho la yila. Ngafika. Ngashumayela izona iGenesis. Ngasho Genesis 3. Yakubona. Ngakhuluma lenkethi. Kunedivorce yenziwa uNkulunkulu phakathi komuntu nomuntu wesifazane. Awufuna ukuthi saphume. Usathane divorce. Kodwa yakho. Le divorce ayisho kufuna ukufa. Ngithi iBhayibheli wafaka ubuthi. Wangena wafaka ubuthi. Relationship ayayikho wangena wafaka ubuthi. Uma uNkulunkulu besebona sekuhamba ensimini yaseBhayibheli sekuhamba usathane nomka kaAdam noAdam besebejoyinile sebephethe 3 against 1. IBhayibheli lobabisi wasethi ngifaka ubuthi. Le relationship leyo noma ngaqhubeka ngamina ngisho lezi. Relationship engeke ngifethu. So uyakhuluma ngalo. Le relationship engafaki isithembu sasezweni. Yeah. Ngoba eyasa uNkulunkulu yile kaAdam noEva noNkulunkulu. Leyo inesithembu sikaNkulunkulu. Uma senikhipha uNkulunkulu nesithembu sakhe wabuya. uNkulunkulu kade ebuya. Wakho
Angeke ufike phakathi. Bekhamba shumela into engayithola. Kamzohamba ngashumela into engiyiprepare. Ngekathi behamba ndawonye. Sebesukile, sebezisusile. Bonke phakathi no-28 zaka omumbi abaleka. Noma engekho umqoshisa. Yabona ukungalaleli kuyakubalekisa. Bazali mali ingane sibaleka amakhaya. Bese singene iliso lomuntu abalekela. Uzama umuntu babele impela kakhulu kutheni zile mali. Yona la amaphutha nawekho so strong ukuthi kenze uzabana. Kodwa bese siyifundiswa ngaphandle. Manje unyembezi uyazilahla manje iqiniso. Nani impela lingabezwa abalahlekelwe abanye nabaseyinkingeni engathi bona. Makhoba angafuni ukuhlalisana. Unkulunkulu afake iqiniso. Kodwa le relationship liyona yami. Wasebalandela futhi. Bababheka. Bafitha bengeke endaweni sorry. Wasephinde uNkulunkulu ngesineke. Yazi uNkulunkulu mayephoxekile. Abanye responsibility yakhe. Ungafana amadoda ayithina kolwana. Athi mayixabane nomfazi yakhe phela njengoba zifaka imali. Abafana abafazi abavuthayo. Babecala amadoda angasasabika, angasayishi into uyambona ekhaya ngasekho. Ngoba kuxathiwe. uNkulunkulu usifundisa ukuthi ithuthi yakhe uyishintshe noma khona. Wehleka ngoba usephoqa. Sakulungiswe nguNkulunkulu. Nena ngizwe into ekhulumayo. Ngithi mina uNkulunkulu esefika ensimini njengenjwayelo. Ufika phela akusekho. Sakubona appointment phela discourage. Aish. Lord, practice ngengqondo. Uyalimala ngani yakho masiyama ngisisa sana. Uyakhwishisa. Ufuna nje ukuzidefend uyakhwishisa. Kodwa ngani yashika. Engaziphikaza ke. Ishikile uyibone njenge-enemy yakho. Like you said, uNkulunkulu wethu ukhathamana. Isakuna family yasola. Wasuka emazulwini. Evele kanjalo. Wathembeka isabelo. Glory to Jesus. Wathembeka isu. Esikhathini salo somewhere. Awusuka madoda. Nakuba izibuyele. Isso não é nada de mim. Elinyenyeza kancane. Elithi buya. Buya. Ubuye. Usulibala.
masiboni. Kodwa khona masibona ukungazi. Awudingi umuntu ozomfuza. Ukumazi must motivate you to come back and fear no man. Ngoba ngokwenza isiphi isono. You have been once in Christ, you are still in Christ. You will be Christ for good. Nishijile masa ninafasi nyanishikisa. What do we call? And we pray. We also pray for the young. Umalazi abantu bethiwa ethi bakhethelwe kuye. Amadoda akhethiwe. Akhethelwe kuye. Ukuthi ubuhle bukaNkulunkulu buvele ngawo kuqala. Yikho bengasola uJesu. Inqamuka uJesu. Kodwa khona abantu abagulayo bezwengayo. Engalabile. Imandate ikhomba kubantu banohlela abakhethiwe. Uthe sendleleni uJesu wathi step back. Don't step uJesu by faith. Yeah, uNkulunkulu step back. Ngibonile uNkulunkulu step back. Ngase sontweni lapha. UNkulunkulu step back. This step by faith. Faith yakho futhi ibe nalento yokunene. Ungabi nefaith enenhliziyo encane. A consistent faith. Faith that is not getting tired easy. The faith that no matter how long you are. In the meantime, my faith yakhula. Magabele unaza yapheli, my faith yakhula. Nefaith ekukhaya, nefaith ehlala, nefaith ekhathalayo, nefaith edumayo. Nefaith enolaka, nefaith enepride. Ngokusebenza manje phela ifaith yakho ngoba akuthi noma ungasebenza kakuzo. Ayike usebenza ukazi. Futhi ungasebenza ngahamba. Wena basebenza basahamba. Uyahlanya wena. Uyayitawula uyahlanya. Complain pay. Awuthanda hasi pay. Awuhlabeleli pay. Awunikeli. Uyala complain at me. Praise and give. Full time complain. So well, they complain. The same as I no person who does it. About it, but of Pasendo. In China, somebody says, "One thing for God." In China, it's modified. The same motive. Who's
Ibuyisele kuthi uNamama. Kube wami futhi. Namandla kakhulu. Uyazi bese sentshumayela. Uyazi bese sentshumayela kanjani? Uyazi bese sentshumayela. Kanishole intshumayelo sokusama ngesilisi. Blessing. Intshumayelo nasazo into enginekhulu. I think that a blessing to be in Christ, being in Christ. It doesn't what the Latin and foreign get to us, a foreign same message, but it didn't a warning statement to me. It had foreign a foreign yes, what can rise. The law was around a walk on a phone. Ai, Jesus. Ukuthi ngoba ukusiza abantu kodwa la ihleli khona ayihleli manje Paul ukhathazekile uyazi Paul uthi ngezathi funda phela nishintshe bana uphethe funda ngezathi That I have great heaviness and continual sorrow great heaviness and continual in my heart. In my heart. For I could wish that myself were accursed from Christ. For I wish myself can be accursed from Christ. For I wish I myself can be cursed from Christ. I wish I could abused or taken out from Christ. It came in the level now which saying that in nature the woman is also in obey. What is the woman? One as to one of the woman is what in because no standards are in Canada in the front you don't celebrate. You don't good I need to put the taste. You don't taste. Israel is a boy. We have more chapter 10 where you are doing. When I was 80, which is really cool. What about actually? I think about patient. When you get to the one in the no one has the tools. Just a patient. How much tools are called? Let's go to his call. And when that is one. Amen. When you got to who's the tongue and who for what? In Christ. In Christ. We have chapter 8 accept blood, that are in Christ. There is no condemnation to those that are in Christ. There will be no accusation against you. No accusation in that. I'm a throw a gun as a showing up in the wall. The practice without faith will bring us. For second part.
sithi ngathi ayisho ngeke ube sempini. Ayisho ngeke ihlasele. Ayisho ngeke ilanga usithola usesonweni. Awulunga kanjani? Kuba ke ukuthasa. Ayisho ukuthi ngeke ilanga usithole uthethe ekhaya uzuze ukuthi ngasemnyameni. Afusekisa khona izathelelazi. Isingani kunele ngosatha. Nawu sesithi ngathi ubi. Noma umuntu njalo akusekho plan. What do we saw that we let us say a cycle permanent as it is before. We are no longer worshiping the sea. We are no longer outside a connection in the sea. So is it not possible that thing is not there for permanent? In other words, the Jewish one are saying moves. This is the words of this one. As saying moves. As saying moves. This doesn't present to me. What is it also? No one is about it. Just in the fight that is. Who's the man of Shule? Most of the land apart. Now, so for something, I show something. Who did you want to find? Who's trying to find? Now, I'm going now the side board books. Now, I'm about to my house. What can we less? Let us say, we put your beginning. That's a bit of what do you do? You don't know what for. Usamarelo otu wa use sabani womo ujesu pe o wa ba so de oni ko ni fi la we she ma ya abana ko zo ko ba ti we lu ba lo ka le na tin ko ni hala ni mai lo ka ta sa ni Mama sasa ndo ngania. Na bwana nasema ngakita. Kwa tusale tete ngia mazi. Ingolile. Sasa mafela, setua, sabe tikerera kwa hotel ute. Arasa. Pesa sabe. Sitijalo. Asiki nsibu. Aisaki da posa kwa. I'm still running this
Ukuvuma ngemvume la. Uphila ngawo. Uvuma njalo. Ngeke ngikhathaze ukuvuma. Ukukhathaza into right. Lezi ngibona zikhathaza. Lezi ngibona zikhathaza. Uyabona lezi hayi. Uyabona ukuthatha wena ngibona. Wona nje ukuthi sivile kodwa zona. Lezi lezi ngizisebenzisa phakathi. Uyabona ukuthi uyatunguzela. Ngoba noma uthandaza lalela abanye abathandaza. Kodwa abantu banokukhula okuyenzile. Kuze khangele yakho. Umuntu uziphinda ubona sona. Umuntu ngeke ukukholwa. Ubona sokuthi amen. Bethandaza ungafuni. Akubona sonke usukhanda kwayo. Kodwa bawufikile bazo. Bathi we glow. Noma bawashita amazwi lokhethaze yone. Abesesikhathi yabona ingoma sesimnandi zithini kama awusho nayo basabane longo uma eyisho in Christ unokulashaya yonke uma ahleke as long as ahleka. The secret is that I'm going to put down a sustain, but in life, the secret is that most one fact about us. Christ position. What do they get? Say that. Accept of life. Umthetho onezinto ozange kufika kuzona. Usijabulise uPaul ukhandlekile ukhanda ukuthi la iminyaka idinga ukuthi Jesu afa kodwa umahluko ufambana kuphela langabajuda asabhiza sahamba we old style new style esikhambana bangeni balokhu bekhona istyle zahamba bese benemthethweni bese umthetho ungabafikisi lapho ngabafika khona kodwa umthetho uthi ashareshile wase kufika uChrist ngoba umoya osemthethweni awukwazanga ukuletha that general blessing which is in Christ. No Christ nezona kuma compromise ngesibusiso sokuba uKristu. So ukuba uKristu siyathola uDavid uma esethu ulwazi olunje langamangalisa ukwazi I'm serving the omnipotent, the omnipresent, the God who's everywhere. Amen. Omniscient God. Ati ngimana ukwazi. Ati noma sengihlele konke ndabafile. He is still there. Like is what can stop. Ngoba isibuso sakhe sithi I'm free. No matter what, there's no problem. You are free from sin and death. The sibuso of aspel now in mawushiwa indo. Sihamba nawo zlo. Aspect of to find a cat. Aspect of to shower more. As well as supposed to catch it. Mkananga is supposed to. The Kama is supposed to. Indeed, is supposed to. Now the line, not the Shukula, who's a girlfriend, Shukuko Lord. The king is supposed to. He could push it.
La singathekisi noma sewufile. Sikhuluma phansi kwesithatha. Lesibusiso asimvimbe ukufa. Manje usathana usikasithuthuzela lesithuthuzela. Let must keep you to walk toward. Even when the wind is turning against you, knowing that you are in Christ. Ashuka kabaya. Endele satana. Lesibusiso mawucabanga ngaso. Mawuthole ithuba lokucabanga ngaso. Kufanele simtshele sona. Kuthiwa you have been declared righteous, not of what you have done. It's a gift. You see, Paul. You see, Paul. Nesibindi sokuqosha into iphini. Uyinikwe uvele wazinto isaba bakhona inkinga. You see, Paul. You have been declared righteous. Lento ayikubona speaker. Lapho sokukhaba yethu. Stand well. We've been declared righteous. I've been declared. What is supposed to as a sense of civil a common understanding. How do you know this? We're supposed to say so. So what's that? I'm coming along down. I'm not supposed to tell the car. How do you get that? No make good message. What you call that one? But I'm not going to open this in our farm. What do you want to prophet? What do you want? What was I bring the ball? What was I calling? Yeah, Gintanta. Yo, what's up? I think we said this when we are going to. Because I'm supposed to buy the cars. No one's a command. No one's a preacher and someone's a teacher. I'm busy one to teach. Don't preach. Someone's not going to teaching. Felling the police and more. I'm just teaching. What can I get in English? And I had anointing. One shadow was anointing. You are blessed. You are blessed indeed. There's Moses also on that. God is from God. He will accept you. What's going on and get shown? Asipazele ukuthi uJesu mamukele bese wathi izinto ama benefit. Wena umuntu ungabenzeli into ngazo benefit yakho. Dangerous for you. Lento ngazi uma ufile uzoclaima mali claim kanjani. Uma usesibhedlela ungazi ukuthi mayiphela imali. Ikhona lento ngazo benefit omsebenzi kuwona. Lento kokumoya kodwa ungawazi ama benefit akho izokushaya kufosa Jehova sizohlebeka sibone kodwa besingisiwe selithwese selisango sohlebeka ma usuke ngokufakaza ukhuluma ngamandla sohlebeka Pumaja entwenenje. Entwenenje pumaja. Pumaja nga. Utupite ngote yakhe amandla
asibamba sustain ukuthi singaphumeli ngaphandle sibethe khona sikhuzo sibethe khona Amen. uphuma kanjani uphinde ngakho ngongweni uphuma kanjani Mwana Mosinga kama pamali ngoba namabizo ukuthi ifana. This gospel is for the soldiers. Sipho Jesus is our soldier. Jesus Christ is our soldier. Jesus Christ is our soldier. Our commander is our soldier. Jesus Christ is our soldier. Our soul mother. Jesus Christ our commander is our soldier. Amen. Sige la katana se le khona. Asusa bakho. Wesihlala. Lapho isoldier lesinene. Sadala ngosithanda sini. Bese ngephinde ngilinde futhi. Aliko. Isisosha enenhliziyo embi. Ngisisosha enomusa. Ukusebenza konesosha. Hallelujah. Bathi bengethi. Niphinde nifake noma ihora lelo. Lapho uya futhi. Lathi isikhathi ngisisosha ngoJesu. Bela kwasa kubhekene na usuku manje. Lafundisa ukuthi ngesiya nalo ophakathi kwenu okhona na ngesiya Jesu akeza umuntu ophethe plan yokufa kwakhe. Jesu akeza ngayitha bona mawiki ngizoshaza ukuthi bakho lokuthatha ukuthi bakho lelo khona ukuthi kungakhona as weak as you are yabona bakizo manje ufuthi ukuthi bakho no kholwa uweak kholwa ukunyuse ubuweak kodwa phambili umuntu ubone uthe kodwa namathele kholwe Mongela masathi wakuzibaba into kakhulu uwiki. Nabantu hamba nabo yabona uthola kodwa ukholwa ukusustain. Manje ngifuna uwiki kuqala. Nilimazi ukholwa ngokuwiki beni. Akazi mangeswakala. Amen. Nilimazi ukholwa ngokuwiki beni. Ukusonga ungekho, ukuphusha phambili. Uhlala ungekho ukusonga kholwa phambili. Ukufisa semgodini phela. Inkondelo uthi khona unjalo uye emgodini. Ngibona ngizolana. Baba abantu bakhulu ukho. Indlela yakho wanithula. Kunezinto ezobonakaliswa ngawe. So isicala isindlela yakho. In my suffering, glorify me, O God, so that I may glorify you too. It's a matter of glorifying one another. What you just mustn't have the tenders and about you. Letting your tenders and John 17. Because we don't go and share more. No, because we Engagina ngikuwe ngingabi khona abantu hayi ngingakahlekeli ebantwini inkazimulo yokuba nawe emazulwini uthi ngoba sengibaphile inkazimulo manje baphile abayikhokhelanga ngibaphile thina sinenkazimulo esiyiphile usustain isebenza kanjani inkazimulo iBhayibheli mabe
abantu ababukele benu bayobona abantu akho ubekele lokuphela isikhathi kodwa ubunye kuyoveza kubantu bezizwe basibone uma simunye ukuthi ngempela uJesu ngithule sifakazele izizwe sifakazele izizwe ukuthi uNkulunkulu wamthuma uJesu wamafulele senqedile ukushumayela umKristu ongambuliwe niyophila eceleni lokulizwa uthando lwenkosi le kubona nje oathenda ngayo inkonzo ukuthi awunaso isambulo secross nje lothayitha ngayo yakudalula nje loshiki ngayo nabanye enkonzweni yakudalula nje lokubekesela ngayo yakuveza obani indlela ocikeka ngayo ngisho nezwa ocikeka kanje lesizwe omncane na ilethi isifana yile nto kuthiwa isifana kodwa uma wafunda isineke sikaJesu ngawe uzolwa nesifane sakho umuzi wakho awuphelanga ngokungakhokhwa wahlelo athenda nje ukubona uJesu bese uthi uJesu afisa ngalezinto ngidrop character yakho ngokulekelele kunesifana umuntu oyeka amajuthi zakhe emeqilekile mawuqilekile uyakuyeka ukuthanda mawuqilekile ingane zakhe azidla uphatha Yes. uduma amajuthi bese bakhulu ukubuya mawuqilekile uduma imoto ngayo emsebenzini la ukhona khona udla khona ulokufika lezi ngesifana imoto ayihlangene ngawona isitepo la wena ufuna ukuyenza ibe yinde mawungena phakathi umyeni wakho phakathi umhlawumbe kuwe manje suthi uNkulunkulu usho umkashi semhlabeni umkashi wakho kodwa usebenza ungeza khona ungafona wena kanti phela ukuthi yona uyaphela ayikasizi kodwa yini udinga udube awusazi phambana una celebrate nje phela awuna sambu ummishi ngaphandle kwesambulo isambulo sikukhalisa sikugqugquzela ukuthi yini isiphambano nawe ngeke ukuthethelela bathethelela lokho ngeke ukuthethelela ungeke lando uNkulunkulu akho sindisiwe Hey, Jesu. Sibengela Noma ngisuka la ngisawushumayela noma la ngini noma ngihlale nje akona ukudedela ngoba isini njengoba befona nje ngamselandela ngizomela when I see you, when I look at you, there's a spouse who also says, I'm not doing it. I got to move several questions to this. You are push your body, please. Musa wekosi yetu Yesu Kristo. Maufumu. Kando ngapa. Maufumu. Nikupe bako kwa iko hindota. The love of Christ. The love of God. Which you have experienced through Jesus Christ. Was upon and rest.
Ubona uKristu bayizwe. Abantu sebethe. Abantu sebezithele. Sekhona exchange ukuthi kunentenza ukuthi I in Christ. You cannot take this lightly. Because ilungelo lakho leli. Ningde ngisho. Abakhulisa 130 batshela abantu uhlengile. Bese bethi wisdom enkulunkulu inikeze through Christ. Wena ukwazi ukuaccessa ingqondo kaNkulunkulu. Ukuba kuKristu. Access ingqondo kaNkulunkulu ngefamily yakho. Udonsa izinto ezinkulu awusuka. Balolile ukuthi relationship. Relationship ngesikhathi ukuthi ilahle ifoni. Religion ifuna iformula yayo. But the relationship ilahle ifoni. I'm done. No. Emthanda uJesu bawukhuluma. Look very surprised. Uzothi ngekhazi voice izona zakhe. Lento ukuthi in a meaning that sin will never reign. It means will never rule. But no power. So partial righteousness of the is remain. But to harm and no more. In Fisho is a thing. He must spend the police category order. Now I won't know that. The devil will never give up on you. God will be no spend a contract. You are not issue to humble God. Because we have declared victorious. But we face challenges. But in the past, must be some people. Just have to die. You don't know what to do. You want to call up me. Mazizo, khulumo, funde abantu, sefuna ifundo, ushingo zakho njengesuluma. Baze baphela ke bona baphele abese kushuma ezebheni nomfoto mfowethu kodwa bayeke njalo ukukhuluma ngoNkulunkulu phela athumisele ngefunga khulumele ngoNkulunkulu ebazifetha abapheliya bona khuzwa njalo ngokugadelela shasness yakho yempela because asikhondela Ufuna umuntu ogqomo oqonela zomuntu ekulwe ufuna hayi ukholela abathengi umhlaba la sekulala